baseHebrew chapter 11 verse 1 and verse 2. Hebrews. Funda ke we siyabonga mama mfundisi. Amen. Hebrews chapter 11. So funda verse 1 and verse 2. Amaqhawe enkolo esivumelwano esidala. Ifundisa umsesisha abazalwane 2020. Kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ngokuba okhokho bafakazelwa ngakho. Yilo lelizwi lenkosi. Amen. Bazalwane bami, ngicela ukwenza nje istatement. Ngicela ukuthi uzithathe uzilonde zalo daba lokukholwa. Ngoba izolo kukhona izinto esizithintile engibona ukuthi zizosisa phambili. Amen. Maye ngithi angi-ede okunye namhlanje. But I must just, as a good teacher, pick up a few things which are of great importance that we discussed yesterday. One of them is that faith cometh by hearing. Ukholo kuza ngokuzwa. So when you hear the word faith comes, uma izwi lingekho ukholo alukho. Sihlukane kulo mubaki izolo ukuthi ma izwi like lafika ubona ngokholo on your side. So uma ubona ukholo lungekho okwazi ukuthi izwi lingafikanga. Because the side effect of the word is faith. Mangphinde wonke okholiwe ingoba uzwe izwi. So uma ufica umuntu engakholwanga ingoba likhizwa lizwile. Angifundele verses number 13 chapter number 10 the book of Romans. Maybe izo simplify le Romans chapter 10 verse 13. Ngokuba bonke abakhuleka egameni lenkosi bayakusindiswa. Yes, verse 14. Kepha bayakukhuleka kanjani kulowo abangakholwa nguye na? Bayakukholwa kanjani kuye bengezwanga ngaye na? Bayakuzwa kanjani kungekho oshumayelayo na? Now, I want you to note the sequence of the statement of Paul. He says, masikhuluma ngendaba yokusindiswa komuntu. Ingoba ukhuleke egameni lenkosi. Bese athi kodwa uvela ukhuleke ungazange wakholwa. Bese ethi uvela ukholwe ungazange wezwa. Bese ethi uvela uzwe engabanga khona umshumayeli. So insindiso outcome of faith. Faith is outcome of hearing. So mongazange wezwa izwi ukhola lukho. Sibona kanjani ukuthi laba balizwile izwi ngokholo. Amen. Ngoba le statement sa Paul sithi uma izwi soluzwile awuliclaim
na into efuna siyilungise kuthina sisindisiwe ukwazi amavesi akusizi into esizayo ukwakholwa. Alright, angifuni nje ukuthi siphithizele ngoba lesihlanu namhlanje, so ngifuna ngibe careful mangikhuluma. Buka nasi story, kushona uLazaro, kufika uMartha, uthi kuJesu, uma bawukhona ngawo umnawethu akafanga. Bese kodwa noma yini oyishoyo ongayicela kuBaba ngiyazi uzokwenzela yona namanje. Bese uJesu athathe lo namanje athi kulo ntombazane, umnakwenu uzovuka. Abuye usisi athi ngiyazi ukuthi uyovuka, kodwa uyovuka ngomhlawo kuphela. Mase ufanele uzibuza ukuthi kanti uma unamanje ubemfakelana. Angiphindele ongazwanga. Kufika uMartha uthi kuJesu, ukuba bewukhona ngawo umnakwethu akafanga. Bese kothi ke athi kodwa ngiyazi ukuthi noma yini ongayicela kuBaba namanje uBaba angakwenzela. Bese uJesu athatha lo namanje athi hayike, upon the declaration uzovuka umnakwenu. Bese athi lo hayi ngiyazi uyovuka ngomhlawo kuphela. Le statement salo sisithi hayi ngiyazi kusho ukuthi verse uyawazi amavesi ngoba nalela lisebenzisayo ukuthi noma yini oyicelayo kuBaba uzokwenzela, uyalazi nalo. Akayithathi nje emkhathini into ayazi. Naleli lokuthi kukhona umhlawo kuphela nalo uyalazi. Sifaka ipause, kwafika uMaria. Maria mayifika washo lento eshiwo yilosisi, ukube bewukhona ngawo umnakwethu akafanga. Bese athi uJesu nimbekephi. Bese uMaria avala umlomo akhomba indlela. Upumehluko labantwana basekhaya. Le statement esithi nimbekephi kuMaria sithi wavuka ubafu. Uyithatha blento Maria, siyithatha emuva wafika lo buza umbafu. Wafika ekhaya. Usisi waphaka mina ngahlala ezinyaweni. La ezinyaweni nganconywa uyena wathi ngikhethe isabelo esihle. Leso sabelo kuthiwa i-continuously hearing. Uma kade ungekho izolo uzawulahleka kuleso statement. Mayihlala nje ezinyaweni losisi wayezwa njalo izwi. Lokulizwa njalo kwandisa ukukholwa on her side. Kusho ukuthi alisekho ilizwi likaJesu eli-information kuyena. Wonke wakholiwe. So mase kuyiwa ethuneni akaphethe information uphethe ukholo. Manje buka ke usisi lo ekuthiwa uMartha uhamba noJesu baphambi kwethuna uma kuthiwa akuvulwe ithuna. Lo sisi wenza ama quotation, uMaria akenza nga quotation la. Lo sisi wenze two quotation. Eyokuqala ukuthi noma yini oyicelayo angakwenzela uBaba. Eyesibili ukuthi kukhona umhlawo uyovuka umhlawo kuphela. Lo sisi uyawazi amavesi. Phambi kwethuna liyavulwa. Uma livulwa akhuze usisi. Athi useyanuka. Tshela uJesu. Lo athe kuyena noma yini oyicelayo. Lama verse uyawazi wonke. Into esalile ukuwakholwa. Uyawazi amavesi uwazi impela kodwa into esalile ukuwakholwa. Uthi uJesu kuyena, yazi ngesikhathi siqeda ukukhuluma nawe bengikubuzile ukuthi uyakholwa na. Wathi wena ngiyakholwa. Wasethi manje ngiyamangala. I-statement sikaJesu sithi Martha angishongo yini ukuthi uma ukholwa hayi muwazi uma ukholwa uzobona inkazimulo kaNkulunkulu. Amazwi kaJesu la wathi angishongo yini ukuthi uma ukholwa uzobona inkazimulo. Then it goes back to a statement. You are as far as your faith to your next level.
ngabe ungcono kakhulu banjezelo ukholo lwakho. So there's something serious that we must work here, bantwana basekhaya, that when you hear the word, ufuna ucheck ukuthi ukholo lisalela abakhona yini. Ngoba ukwazi ungakholwa ubhubha nawo. Jesus. Wazi ukuthi uNkulunkulu usomandla kodwa kube khona izinto othi ngeke akwazi ukuzenza. Ufuna eminye izamo kodwa uyazi ukuthi usomandla kodwa ufuna eminye imizamo. Ube wazi ukuthi usomandla. Amen. So I'm saying to everyone that is here, ngicela lento uyiqwalasele. The continuous hearing of the word must lend you to faith. This is to say, after uzwe izwi, funa ucheck ukholo. Ungacheck ukuthi ukrema amavesi amangako. Ucheck ukuthi ilevel yokukholwa kwakho ishiftile niyaya ezingeni elithe thuthu, because the hearing of the word must grow your faith. A good sermon must lend you to faith. Let me simplify the statement. Angageze emanotini ngiyeza umumo evumo. Let me simplify the statement. uJesu uthatha umkhumbi kaPetro because uthemeqala uthi uyabafundisa uyabashumayeza abantu banda wasecela umkhumbi eboat kaPetro wathi Petro ngicela ukuma phezukwawo ungiqhubeke ngishumayele nangempela wama esikepeni washumayela ma eseqedile eshumayela wasethi kuPetro Petro njengoba mina ngiphuma emkhumbini nina thathana umkhumbi nishone ejuleni niphonsa amanet for a great cash. Abashumayeli ke bathi ke uJesu ke ubekhokha ukuthi ubesebenzisa. Hey, there's nothing wrong. System emnandi yokuthatha offering. Be basebenzisa lo verse mabethatha umnikelo. Unginikezo kwakho bese nginayakunikeza kwakho. Anginankinga naleyo. Yeah, so akesiye okwamanje sifaka ipause kuleyo sithathe le ebhaliwe. uJesu wathi Petro dudulela nanku isikebe sakho ejuleni niphonsa amanet for a great cash. Two statements here. Number one, njengoba uJesu efundisa uPetro ubelalele elalele lezwi elifundiswa uJesu so much that uJesu wathi makambheka ebona a level of his faith wasemnika lelizwi Petro phonsana ejuleni and nayi proof yokuthi ukhole uPetro uthi sesizama ubusuku bonke ubusuku bonke sizamile sahluleka bese ethi but at your word yabona le statement ungathi usho lamagama athi shone ejuleni no lamagama they combine what he was teaching and what he was instructing them to do nalahleka angithi uJesu beluku uyafundisa la luku efundisa njengoba befundisa uPetro ubelalele njengoba belalele uPetro bekugcwala ukholo elalele lamazwi manje ke uthi uPetro le instruction yokuthi uthi angishone ejuleni ngiyophonsa for a great cash ngikholiswa ukuthi sengiwezwile amazwi akho and kuwona sengiyabona ukuthi anything is possible bese at your word konke ayicheckile uPaul that when Christ was teaching his faith was growing bese athi cha sizamile ubusuku bonke sishikilikayo kodwa ke manje ezwini lakho hayi sizowaphonsa amanet sesiwaphonsiswa amazwi akho le confession ayiveli from somebody that knows ivela from somebody that believes why ngisho kanje akwaziyo ukuthi emini akudotshwa
akukholwayo ukuthi makusho yena. Uphetho ngolwazi analo akusona isikhathi sokudoba leso, ngolwazi analo futhi sekuproviwe ukuthi kule sport akukho nhlanzi. Hey, Jesus Christ. Angithi he has been trying the whole night the same sport and kusho yena ukuthi sahluleka. Kwasho ukuthi the teaching of the word has grown his faith. Uma uJesu ethi shonani ekujuleni niphonse wangabuza inyama negazi. Nathi ukhole ezwini lakhe. Anything is possible. The continuous healing of the word should lend you to faith. Funa usala uyikholwa mawuzwe izwi. Amen. So I'm saying this, just to recap from where we left yesterday and try and see if we can conclude as per the intention of these days. Let me give you 5 very powerful statements that I want you to keep it. Number 1, in the order of priorities, faith must be number 1. In the order of priorities. Why I'm saying this? Because there is no principle in the kingdom of God that you will apply and benefit in the absence of faith. Eternal amen. Yonke into esiyenza la ukholweni ifuna ukholo. So ayikho into ozoyenza la ukholweni ungafaka ngokukholo bese uyazuza ngayo. So ke kusho ukuthi into ofanele uyiqwalasele ukholo, because when you grow your faith, it will work for you when you give. It will work for you when you are praying. It will work for you. Yonke into ozoyenza uzopresent ukholo. Second thing, faith is a requirement to access that which was predestined for your life. Ukuza abashumayeli bathi ziningi izinto uNkulunkulu asimisela zona. Paul ubhala kanjalo, athiswa lekaboni izindlebe akaze kwafika, even to the imaginations of men, things that were predestined for us. But the pulling force is faith. Faith is a receiving hand. So in the absence of faith, you can have it, but not in your hands. Nangiphinde lelo statement sa uma ukholo lungekho kwakho kodwa akukho esandleni sakho. Let me simplify that one. Uma unqunyiwe izandla uyingininindi. Ufika umuntu akunikeze into athi mi eyakho. Ngenxa yokungabi khona kwezandla iqhubeka ibe sezandleni zakhe kodwa kweyakho. So is faith. Hence uJesu bebabuza abafikayo athi uyakholwa na? And nizibone istatements zaJesu eBhayibhelini athi uyakholwa na, because the statement sithi mhlawumbe ungimemeze ngoba une voice hayi ngoba ukholiwe. Oh Lord Jesus. Ngithi umuntu amemeza uJesu, Jesu indodana kaDavide ngawukwele mase phambi kwakhe athi uJesu uyakholwa na? Because i-voice yokumemeza kwalomuntu is not convincing engapresentanga ukholo. Ni right bazalwane bami? Izimfry phela namhlanje abanye bengisinga. Nijahepi ngegama likaJesu. Ngicela neli statement nisithathe very serious. In the absence of faith, you cannot access anything. Iyophinde move negama lakho. Uma ukholo lungekho noma ngabe yini lo ithandazelayo nokhoda uNkulunkulu ufuna kuneze yona. Evese kweyakho, but in the absence of faith khohlo. Ukuyabona abantu benza ama claims la kakhulukazi bakamoya. Ukuyabona abantu benza ama claims. Benza claims of ownership, benza confessions of ownership. Kodwa baze bafa bengenalutho. Because akuthatha umlomo, ukuthatha ukholo. Angazini babona, I'm the head not the tail. As I offer umsili.
ngoba le statement sifanele sipresente ukholo. Ngizokuprovela. Funda leli verse alibhalwanga nayo. Funda 2 Kings chapter number 4 verse 13. Wangenzela ukuthi ngoba ngaba abongibuka abangekho la enkonzweni bangakwazi ukungiphikisa lapha ku social media. Ngibanika amavesi abaphikisa amavesi bangiyeke mina. Ngegama lika Jesu. Ngifundele verse 13. Wathi kuye, ake usho kuye uthi, bheka usinakekele ngakho konke lokhu. Ima yazi ngithe nama Korinte sorry. Ama Korinte esibili. Corinthians chapter. Ni right God? Sibonga lokho. Nibe right azabuya uJesu. I want you to show you something here. 2 chapter 4 verse 13. Yes. Njengalokhu sinawo lowo moya wokukholwa kuNkulunkulu njengokuba kusho embhalweni ukuthi ngakholwa ngakho ngakhuluma. Kuthiwa lelani bazalwane bami. Kuthiwa uma umuntu evula umlomo kufanele kube okholiweyo. Amen. Uthi njengoba kulotshiwe ukuthi sinawo lo moya wokukholwa. Uthi sakholwa sase siyakhuluma. Manje na into eyenzakalayo. Never make a confession in the absence of faith. Uzolenza libe light izwi. Kanti awukholwanga lento oyivumayo. Anti uyambona uJohn Romans 10:10 ukukholwa ngenhliziyo ukuvuma ngomlomo. Uyakholwa bese uyavuma. Awuvumi bese uyakholwa. Amen. Angiphinde ukukholwa ngenhliziyo bese wenjani uyavuma. Ungakhuluma ongakholwanga. Ngoba uzokwenza sengathi lelizwe alinamandla. Ngoba uNkulunkulu wahluka ngamandla ezwi lakhe. Manje mawulukhuluma lelizwi ukholo lungekho wenza kube sengazathi akanamandla. Sinawo lo moya ukuthi sakholwa sase siyakhuluma ungawuvula umlomo kanti awukholwanga. Amen. Lento ithathe very serious. Umama wenenkinga for 12 years yomopha ngithi uyabona ubhaliwe eBhayibhelini angimqagele ubhalwe la encwadini 12 years jonga ngesikhathi enenkinga yomopho kwaphela imali kwaphela ukuphila kwakhe uma ubona athi isimo sakhe is getting worse and worse bese kuthiwa she heard about Jesus wezwa akaJesu akafikanga wezwa ilalela ke ma esezwile ngoJesu bese sivele kuqhamukela istatement esithi wayesethi kuye konke abangasitshelanga phakathi kokuthi nokuzwa ukholo wanende wezwa wakholwa lolu kholo ke aluvumi uthule so ukholiwe ukholo iforce evula umlomo contrary to the present circumstances. I-report yalo mama ivela kuma levels wonke. I hope I won't offend anyone on this one. Ilaba bamanzi nabo bane report bahlulekile la. Abamafutha nabo bane lo mama une report yonke la ekhaya. Nabo amafutha na kune report ahlulekile amafutha. Yabezikipa kune report kulo mama ethi bahlulekile yabona bosawoti abamakhandlela konke abomsamo kune report la ethi bahlulekile bese kuthiwa wezwa ngoJesu lalela uma esezwe ngoJesu wakhuluma into angazange ayikhulume ngabanye wathi meke ngabona uJesu ngathinta umphetho wengubo udaba lami zosombululeka lo Jesu akamazi uzwe ngayo what should the effect of hearing results to faith. Manje la sifunda khona amaKorinte athi make sakholwa siyakhuluma bese kuthiwa wayesethi kuye
Mange ngabona uJesu. I-translation emnandi, she kept on saying. Usho ukuthi uJesu akazwanga ngaye ekseni uJesu wafika ntambama. It was a process. Njalo mayizibuka athi ngilinda uJesu. Oh nalahleka. Ngithi njalo mayizibuka ebuka imeko yakhe athi hayi make kwafika uJesu it shall be over. Athi maye washa athi kodwa mhla kwafika uJesu lo mbala ngeke usaphume emanzini. Ukholo selugcwele ngaphakathi. Lo ukholo is a product of hearing. The confession is a product of faith. Wezwa ngoJesu wakholo wayesethi kuye mengathinta umphetho udaba lami luzolunga. Note again, I make another statement. Faith is acting upon what you believe. Your action points to what you are believing. What magenza ukuthiwa nangu uJesu wahamba phezulu kokholo lwakhe. Ngilo ukholo lithe kuyena make wambona wathinta umphetho so uphilile wahamba lapho. Makafika nangu uJesu esixukini wathinta umphetho lithi iBhayibheli ngasona leso sikhathi. Wanqamuka umopho wakhe. Unqamuka uJesu wamisa ibusiness kade ebhizinisi. Wathi ubani ongithintile? Bathi uPetro ayisikuthinta sonke. Babafundi bonke bathi hayi sonke siyakuthinta. Wathi uJesu ayisi problem fakazana. Ngoba uma ungithintile you must have a testimony. Bathula ngabona athi hayi ke bekuyizandla ezithintayo. Kwavela othinte ngokholo. Nayo phela into ezoba ngasihluke. Khona bathinta ngezandla, khona bathinta ngokholo. Wezwakala umama ezilahla phambi kwathi hayi inkosi mina nkosi ngizwe ngawe ngisekhaya. Ngathi mhla sihlangana ngiyothinta umphetho kuyolunga udaba lami. Kholo lizokumangaza mntana sekhaya manje ngiyakuchallenge for you to access things that were predestined for your life. Have faith. And just for Bansela, two things. How many of you note that umezama kulaba abazanywayo kuthiwa her situation was getting worse? I-report ngena kanjalo. Uma esezwe ngoJesu asisayizi i-report ethi she continued to be worse. Akakafiki uJesu. Faith is a thing before the thing is a thing. The substance of things we hope for. Waphila engaphilanga. No. Second Pansela is here. Note that she heard about Jesus who was touching people. Wezwa ngoJesu wabamba ingane. Wezwa ngoJesu wanimba udaka komunye. Wezwa ngoJesu akazwanga ngoJesu othintwayo. Kodwa ukholo kuye that you're going to have it your own way. You're going to have it your own way. It's either you are in faith, then you profit, or you fake it, then you fail. Right, so the continuous hearing of the word must lend you to faith. And when you are in that faith, we hear through confession. And this you must understand. The matter of faith is not a principle or a subject. It's the standard requirement for both covenants. The Old and the New Testament, they agree on this principle. The good preachers, they tell us, khulumani ubuze lo muntu ufike ngani ayifuna ni lift sapheka ivesi la makhona umfanisayo uthi wena wafana nosibani awusiyena mawubona umuntu okukweletayo ujombela kuyena uthi hayibo leyo mpahla awuphathanga yenze umuntu Numbers chapter 20
Lalani bantu bami. Numbers chapter 20 unenkinga la abantu banxaniwe. uNkulunkulu uthi kulula Moses ya edwaleni ukukhulume nalo ukuthi likhipha amanzi for the children of Israel and imfuyo yonke. Moses ushona edwaleni. Idwala uyaliphahlaza. Njobe lishaya nje idwala kuthiwa akakhulume nalo. Angithi yabona? So ke lento ayenzayo yokushaya idwala is out of the will of God. So even he himself usehamba eceleni kwentando kaNkulunkulu. Kodwa idwala lawakhipha amanzi. Or is a subject for another day. Umangaliso waphuma uvela kumuntu oseceleni. uNkulunkulu uthe hamba ukukhulume nedwala likhipha amanzi. uMoses wangakhulumi nalo walishaya amanzi aphuma. Lo mangaliso wenziwa umuntu out of the will of God kodwa wenzakala. Into engiyilwelayo ukukususa kulento emangaliso ngoba akufuni nje uzukhathazeke ngayo ngoba noma ubani angawenza umlingo. Ngithi mina abantwana bakaIsrael baphuza amanzi nezilwane zaphuza. Idwala lishawe uMoses enze into uNkulunkulu angayishongo. Kodwa amanzi aphuma. But Moses was out of the will of God. Amanzi aphuma. Lento ayenza kuyona lithiwa akayenza. Nasi isijeziso sakhe verse 12. uSimakade wathi kuMose noAaroni, njengalokhu ningakholwanga yimi futhi ningangingcwelisanga phambi kwamehlo abantu bakwaIsrayeli, ngalokho anikulingenisa leli bandla ezweni engilinike lona. Now abashumela abahle bathi this act ka Moses is disobedience because God said to him, speak to the rock, and Moses decided to strike the rock, and I agree with them. But what is written ayisho ukuthi disobedience. Uthi uNkulunkulu Moses now Aaron, because you did not believe me. Ngisho lokubhaliwe manje anibona ngani kanti akasho uNkulunkulu ngoba ungilalelanga, uthi ngoba awungikholwanga. Then upon that uthi lento yenzile yokulishaya ngithe khuluma ukungakholwa. Bese upon that ngeke usangena lapha. Mawufuna ukwazi ukuthi uNkulunkulu noMoses baxabanephi okholweni. Jesus. Yabona lento nisayirezina sizama ukudadjust hayibo ave kanti kuyi disobedient cha iyona. Kodwa na from the mouth of the Lord he says ngoba aningikholwanga ngeke nisangena. Sebozingenela bona ne. Next statement. Faith is the currency of the kingdom of God. You cannot do without. I-buying power yasembusweni kaNkulunkulu ukholo. Noma uJesu angakhona, uma ukholo lungekho kuba ngathi akanawo amandla okwenza. Uhluleka noJesu. Ngithi uhluleka nomnini mandla wonke. Umuzwa ngaphakathi umuzwa uyashisa ngaphakathi kodwa uhluleke naye. Umukholo lungekho. Simple story nje lapha I think Mark chapter number 9. Kufika ubaba nengane ayithi niyambona lo baba. Fika nengane. Ingane yakhe inesithuthwane. Befundi inikezwe kuthiwa ithandazana. Babafundi bathi bayathandazana.
ayidemoni ubona ukuthi ama-levels awafani. Omunye ubaba ngala iLamonti esontweni lasekhaya wathi esezimisele i-demonstration of power eyaleli idemoni liphume la selimbuza ukuthi wena njengoba uhlukiphi ishumi thina uzosikhipha kanjani? Ishumi usikhiphe emalini esephaketheni lakho, thina siyimimoya ehlala kulo muntu, usahluka ukhipha imali ephaketheni, thina uzosikhipha njani? Wahlabelela umama emuva wathi linamandla igazi lemfana linamandla you see enkonzweni yakithi kukhona omama abasheshe bayithiphi into siyalahleka ke manje bavele bathatha ingoma bese bekudonsa ngebhantshi bese kuqhutsheka nohlelo. So kwaba naleso simo ke la bagalela abafundi hayi kwanzima nayi ke ngimangazayo usethatha umntwana wakho uza naye kuJesu kuthiwa mabafika phambi kaJesu labukisa idemoni lamshaya phansi umfana wakhihliza amagwebu. uJesu waziwabuza ukuthi hayibo kahleni we baba lento iseyini isikhathi singananenzeka? Wathi lo baba hayi kusuke kuzalweni uphonseka emlilweni uphonseka emanzini le demoni ufuna ukumbulala kodwa hayi bese lo baba kodwa umuntu amandla siyawucela ukuthi ke usize. Oqala nje umi phambi kwaJesu uthi kuyena umuntu amandla uJesu lo phambi kwakhe lo thi ke lo ambuza ukuthi athi kuyena umuntu amandla ilo beqeda umopho lapha chapter 5 lo ambuza namhlanje lo ambuza ukuthi unamandla lapha chapter 5 ubevusa ingane lo athi kuyena umuntu amandla umi noJesu ingane yakhe iyafa la bese uJesu yazi angikusize baba singaze siye kude yakamandla uma ukholo all things are possible. Lo baba alizwe lelizwe ukuthi akusinto yokudlala lento ekhulunywa la is a serious statement athi lo baba ngiyakholwa bese ethi siza ungakholwa kwami. Ngicela uzwe ke le statement engizawusisho la. Faith is measured by results. Akusinto ishoyo imphumelo nayo. Then upon it says uyakholwa. We've learned from Christ. Sifunde kuJesu lento. Imzuzu yami seyimbala. Sifunde kuJesu lento. uJesu njalo makwenzeka umhlola ubebabaza athi olunje ukholo ngisaye ngalithola. Noma athi awu ukholo olungaka. Njalo uJesu mase mbone ediniwe bomuzwa ethi kuze kube nini ningakholwa. Athi sizukulwane sabangakholwayo. Luphi ukholo lweni? So kunje uma bejabulile baba bazukholwa, mabadumie bedumele baba bazungakholwa. Sengiyabona ukuthi Hebrews 11:6 uqinisile for without faith it is impossible to please God. If heavens has to attend to your issue, faith is the requirement. Uma kuthiwa khonto ngeke ukwazi ukwenza ngaphandle kwayo ukholo. Amen. Ithi uma nje kuthiwa kunodaba lakho olufikayo ufanele lilungiswe ezulwini bazofuna ukholo ngoba ukholo lona oluzoshiye oluzokwenza ukuthi lento yakhe ilungu. Uma ukholo lungekho abanasi isizathu. Iproof isitolo sangakini noma ungafika ukhali uthi ulambile ucela isinkwa ngeke bakunike ngoba i-environment yakhona ye-exchange akutatshukelwani ibusiness. Angiqale phansi abanye abayizwa lento serious lento. Esitolo make nje wafika esitolo usizi alukhulunywa nokuxakeka akhulunywa nje yonke leyo nto kuthiwa ufunani wena uthi ngifuna lokho bese bethi imali engaka full stop. Make wabona bekunika ingoba nawe ubanike equivalent amount
ngeke ufikise inkosi u20 rand usithenga ngo10 rand. It does not make business sense. So is in the kingdom of God. You must produce equivalent amount of faith. So lo baba wafika nengane yakhe egulayo. Uma sekufanele a produce ukholo lwashaya ngaphansi kwe requirement ayibekayo. Awunalahleka. Nayi phela angithi lo baba uyayivuma indaba yakhe ukuthi uyakholwa. Futhi nami ngiyamvumela. Bengeke eze la engakholwanga. The reason why eqoqe ingane yakhe wayithwala weza la ukholo vese. Kodwa liyashoda. Uthe mase kufanele kuthiwa hayi iprice yala ukholo olungaka kwatholakala lishaya phansi. Kwasho ukuthi principle yalapho ngithi sikunikeza ngangokholo lwakho. Umzila uJesu makube kuwe njengokukholwa kwakho. Hence Paul had to say ebandleni lasemaThessalonika athi kulona ngibonga ukukhula kokholo lweni. Athi lokukhula kokholo lweni okungaka. This is to say, the moment faith has grown, anything is possible. You have answers for every question. Awusekho umbuzo ozokujamela na ujama. Oh bazana, noma impilo ingapresentana unempendulo. Because there's faith on your side. Ngamanye sinikezwe indlela yokuphila siphile kamnandi igama layo ukholo. In the absence of faith, life is hard. Ukholo lungekho impilo inzima. But when faith is, noma izinto zingakafike ezandleni, but you are content. You are at peace because faith is the assurance. Luthi ukholo akuzuphela kunje. Look at the statement of faith. Look at the statement of faith. Nangu baba lo seBhayibhelini to Job. uJob ufelwa ingane zakhe kanjalo njengoba kulotshiwe yabona. Yonke into yafa. Lokubona komzimba bese kuyisimemezelo sokugcina esikhomba ithuna. And kulokubona komzimba ke bese kufanele aqale abhale incwadi yokuthi amafa yoma kanjani abhale neprogram yomncwaba alungise befayenze njalo. But iconfession yakhe ithi I know my Redeemer liveth. And the statement as it Redeemer asisho umhlengo ohlengayo. No akazuhlenga lutho la. Sisho umhlengi who pays back. Ithuna ngiyalibona. Kusho uJob ithuna ngiyalibona kodwa ngikulona ngingabhadalwanga. Ukholo lathi kuzoma ithuna kuqale kubuye kwangilahlekela. Oshanaya angiqale phansi. Uthi uJobe uthi sekulahleke konke zingane yimfuyo zinceku kubona umzimba wakhe useseduze nethuna lathi ukholo lizoma kodwa. Lumiswa yini Jobe ithi uJob uyawazi amaRoma 10:11 loyo kholwayo akasoze ajabhiswe. Lwathi ukholo soze ufe unje. Wabona amathuna abafa benje what not me. Wawubheka umlando abanye abafa kunje wasethi kodwa hayi mina wena thuna uzoma wena izinto zami uzobuya angifi nginje angifi ngisehlazweni. Ukholo does not deny your present situation but it refuses that it be permanent. Angiphiki ukuthi kunje kodwa ngeke ngifele la. Angiphiki ukuthi kunje kodwa ngeke ngife. Oh shakapa. Angiphiki ukuthi kunje osana kanosha kodwa ngeke ngife. Osakapapa. Angiphiki.
nomenga thula akushintshi akushintshi lutho ungithandile esiphambanweni sengiyagoduka nomenga athula akushintshi lutho ungithandile bazalwane bami nisale kahle. God bless you. Thula akushintshi lutho ungithandile esiphambanweni. Ake siphakame sizothandaza. Oh, wahazulwa Yami liwa sesothandaza bazalwane, singasho sonke ebusuku namhlanje. Bengifuna nje umprofeti mfundisi wami before uhambe ke usenzele umthandazo. Nkosi yandisa ukholo lwami. Ngiyayithanda leyo ukuthi ukholo does not deny the reality. Kodwa liyanqaba ukuthi leso simo kube isimo sakho. Sengiyabona ukuthi yini umehluko phakathi kukaMartha noMaria. Martha wayebhizi, engasitholi isikhathi sokuzwa. Kodwa uMaria wayihlele enyaweni zenkosi. Enkathi inkosi ikhipha amazwi alwandisa ukholo lukaMaria. Yiko Martha hayi insuku sezine. uMaria yena eyisa uJesu phezu kwethuna. Ufuna sithandaze. Ngoba sekuneminyaka abantu bazothi uyakholwa. Kodwa makubhekwa impilo yakho, kubhekwa nento oyishoyo akuhlangani.
Bengicela ukuthi ke uye lapha ekhaya. Mawufika namhlanje. Wenqabe. Ngicela mawungena egcekeni namhlanje la kini noma la kwakho. Wenqabe. Uthi Sathane namadimoni nina nonke nathunyelwa la ekhaya. Ngiyenqaba nalomndeni. Ungabi apologetic mawula no Satan. Ufuna ube violent, ukhuluma ukholwa. Bazalwane, asinibizelanga ukuzoni entertain, ukuzoni kintaza. Sinibizela ukuzoni jova ngomjovo. Ukholo. Go and face your Goliath. Hamba uyobhekana noGoliath wakho. Awuyeke into zabantu ziyeke. Yeke zama colleagues, yeke zasemsebenzini, awubhekane noGoliath wakho. Sifuna ukukuzwa ngelilanga ufakaza uthi emva kwentshumayelo kaMsi, emva kwalela viki lomthandazo. Ngabuyela ekhaya ngalwa noGoliath wami ngambona uNkulunkulu enginqobela. You must have a testimony after this week. I hope we are not here to count to banokhona banongekho. I hope we are here to increase your faith. Cela uthandaze mfundisi Msimanga. Angazi noma bakhona nabantu la ngiyesaba ukuthi ngithi izani ngaphambili ngoba kuyosekuza abantu abaningi. Kodwa uma ngase kube khona umuntu la endlini onesimo esicritical, okuyisona mhlawumbe esimkhiphe ekhaya, esicritical, esesthreatenisha impilo yakhe, bengifuna ke uzama uNkulunkulu wami namhlanje ebusuku. Oh, I know him. I have seen him. Ngeke ngambone evula iminyango, ngeke ngambona ekhansela amathuna. Ngeke ngambone ehlehlisa imingcwabo, seyiplaniwe imingcwabo wayihlehlisa. I've seen him. Listen, esikhuluma ngazo sizibonile bazalwane. They have been tested. Ngizomethemba njalo. Ngobuya yazi mawunesidingo esiphuthumayo ngicela usondele ngaphambili lapha sizothandaza nawe please. Ezulwini Anginibizi nonke, ngibiza umuntu onesidingo esiphuthumayo bazala. Ngibiza umuntu ofike kwi-edge. Biza umuntu ofilayo ukuthi ngilengela phezulu kwethuna manje. Biza umuntu ofilayo ukuthi impela ifuture yami nomsebenzi wami kuyalahleka ngibhekile. Come and try my God. Ngizomethemba njalo. Ngobuya yazindlela uzongihona ngeso angisekele phela ezulwini ngolanda ngibona phakade angithula umthwalo wangishiya netulo. Masivala amehlo sithandaze.